Isikhathi sokuyikhipha nabangani niyodla isidlo sangaphandle isikhathi esibaluleke kakhulu, kepha mase kuvuka iy'nhlungu zama-ulcer uthi uyabheka abangani bakho bayitikatika ngokudla, lapho kulowo mzuzu akungeni lutho kuwena. Awubheke lezi ziyadla, awubabheke nje. Lalela-ke nasi isisombululo, iqhawe Ulcer Care Product isingakunceda kulezo nkinga. Phuza nje izivalo ezimbili noma iy'punu ezimbili ebese nawe uzizwe usemandleni, u-enjoye ukudla njengabo bonke abantu. Ngithi-ke nawe uma uhlushwa ama-ulcer noma izilonda esiswini zitholele i-Ulcer Care khona uzokwazi ukudla konke ukudla okudingayo ujabule njengabo bonke abantu. Ulcer Care.